size ukuba sile usizi lethu kwesilekelele onkosi silekelele ngenxa yobuzima besikhathi esiphila kuso isikhathi sabantu abanezinhliziyo ezingakholwayo ezinganele isono njalo bengayeki ukujivaza abalangazele inkinga ngokukhulu ukudangala sizibuza umbuzo thina kanti kuyicala yini ukulangazelela ukulunga sikhulele esikhondini samathambo omlilo somile sihlakazekile singabalambileyo sikhuliswe ngesandla esihambileyo isandla besisishushuzela sisibukamela nalapho kumele siphunge izinambuzane ebezisilandela thina sibandi somhlaba umhlaba odunguza oswini nasebumnyameni ebumnyameni ukhanya kwethu kuye kwaphiphana ngenxa yokuhaba lezi zinambuzane okuyimjolo nokuzithangisa sihlazisana imizimba yethu ngencithakalo ngenxa yokukhuleka kwesifundiso bekumele sibe ngumhlahlandlela wezimpilo zethu kanti kuyicala yini ukulangazelela ukulunga besiseyinkonzweni exhekeni sinxaka imithwalo yezindaba singokwamagobhozi abachetha kuze sidlala abazalwane besinameka ngey'ngane esingashadile bethuthe umpristi bengathatha edweni beshiye odade belahlile lesingalahlile ukona kwethu bekuza ngokubuka amajuni esikhubekisa ney'keti ezingenhla kwamadolo nathi sasilekeshiye odade belahlile imzimba yethu ibilihhotela lokufeza kwencithakalo hangonyama abazali bese sibehlule angisaphathika abaholi bebetholile ophathe besaba ukusitshela iqiniso bese sizoba ibandla lizoncipha betha sikhululeke vele sisebasha imizimba isemisha bebesinika ukufa boqekahle ngesinkwa kungathi kuyaphilisa kanti kuyabhubhisa impi bebeyiphaka ziqhuthane ngaphakathi emkhunjini hawungonyama thina safele emanyaleni singakhuzwa muntu kanti thina sikufanele yini izulu lakho kanti kuyicala yini ukulangazelela ukuba sekukhanyeni usuke ebumnyameni kanti kuyicala yini ukulangazelela ukulunga kubona ubumnyama langa lokulunga uhle wakhanyisa ezingqondweni zethu wembethe incebo nesiqondo sakho esifike sama njengoDavide sabhekana noGoliyathi obesisongele sisa kuwe ngezifundiselo ezisiphilile esonweni ngokungesabi wamuza ngubani lo mfilisti engasokile jambalazi ithempeli engcwele lethodade nabazalwane ngemzimba mabafeza inkanuko bejolane bezalisane belobolane Yesu okwezangoma bayikazele ngamabhodini impela lesisizwe siney'nhliziyo ey'nqoba imibhalo ngoba ngokulunga emibhalweni ibhaliwe kodwa kusomhlanga zimuka nomoya imimoya yabo ikude nawe bamelana nabaseduze nabenhliziyo yakho owethu kwezandla kanti kuyicala yimvelo ukulangazelela ukulunga saseshushiswe siphekwa ngebhodwe elincane sengathi senze okuyiqhilo nokungaziwayo sitshele emnyeni wethu kanti kuyicala yini ukuzama ukuthembeka kuwe masithatha sibeka silandela iminyanda yamagama ahlambalazayo amagama akhulula izona ekhoneni angenyelele ishisebenza intando yakhe ekhoneni sibizwa ngeyishimane amaqhikiza azogubhela esixhekeni sibizwa ngongcwelengcwele iy'tsheshelezane eziyishasa ncekwane sibizwa ngogogo abahushizelayo nxa sikhipha umzimba njengophawu lokufenameni sasesiphindiswe emoyeni yebo ngonyama zingamanxusa akho oDavide bakulesi sikhathi sinqobe izinkanuko zobusha ezedlule abaningi ozakwethu namhlanje abasikhipha inyumbazane ngenxa yokulangazelela ukufaniswa nawe kanti kuyicala yini bengakulangazelela ukulunga kule mbizo singondabamlonyeni sibizwa ngamagama kwezelwe nabo sinyama nembane lokhu kungenza ngikhumbula iy'fungo zikaJosefa ezazilokhu zimile ezabafowabo ziwile uyise amthungela ingubende ungalibheki iy'ngubo ezinde aziqali manje ziyisitopho kwabafumene umusi ebusweni bengonyama ziwuphawu lokwahlukanisa izimvu ney'mbuzi ziyizimvu zakho sizelapha ebusweni bakho belisi wethu siyakhala kanti kuyicala yini ukulangazelela ukulunga endlini engcwele kukampunzi edlemini isitha siyazigcwalikela nje ezimpini zakho ngonyama sisika kwelinonile ukugcwela usizo odade sebaphenduka izalukazi ey'filombayo sebahlala bebumba imlomo kanti ngaphansi kugcwele udako olumnyama phecelezi inzuku ubuso bugcwele upolish
bayabhubhisa bafuna ukuba kahle. Abazi ukuthi ubuhle buza ngazi ngaphandle isikhathi zakhe isibuzi bethu ubuhle bowesifazane busekhaya. Badidekile abaqondi ukuthi ubuhle busengqondweni. Abaziqondi izagamazi thina. Njengendandatho yepolisi kunjalo wesifazane ongenangqondo. Kunjalo wesifazane Osihlobisa ngemfebeshe yezifo zokhozi. bamelene nawe ngonyama owabadalayo bamelene nawe mdali wawo. Kanti baphilana abantwana babantu abakhululwa ngani lokufika lesiqhwaga esishiya. Simile isiqhwaga esiGoliathi siyahlambalaza siyahlinga. Sithi Ngoba uhulumeni wehlulekile ukulawula abantu abasha. makumenywe amaphoyisa namanesi ey'nkonzweni ezoqashisa. Sibukela phansi sidelela amandla oqobo lompostoli. Sithi nawe mpostoli wehlulekile ukulawula abantu abasha. Sithi isiqhwaga inkanuko yimvelo yehlula okhokha emandulo. Sithi moyedwa nihlalisane phecelezi nikhiqize. Bese niyahlela-ke emadulini nihlele imndeni niqhubeke nizijabulise nizithokozise. Inqobo manigwebe ukukhulelwa isikhathi singakashayi. Sithi kulungile fezani inkanuko. Inqobo manizocisha ubufakazi mayeke yesabeka. Ngoba ney'nsika ziyazamazama zilahlisa ithemba. Nansi indlamandla iphelelwa ngamandla. Abavangeli baphaphuza ugwayi ezindlini zangasese. Abagcini lapho bachoboza amaqanda emizi yabantu. Oh hey, kuba buhlungu lapho sekuthiwa gqoke ingubo yomthimba. Yintsha amaqanda emizi yabantu. Esegeke hamba likeke meyoshumayela ivangeli esaba amahlaza awenze ezweni. Masimbuyise uthi siyamehlulela siyishaya abalungile. Cha, asikho ngcwele silangazelela ukulunga njengokwemibhalo okuyisisone kadibeni kusibekweni inqwaba yezono zakhe. Kanti kubili ukuzama ukuhlenga, kanti kuyicala yini ukubuyisa esizelwe nabo, kanti kuyicala yini ukulangazelela ukulunga. Ngenxa yoqabongo osifisele bona mpostoli akukho ukuthula akukho ukuphumula kuxabene ubende. Sifika kubo sithwele sisindwa bengasethula umthwalo kunalokho bayawengeza. Basithatha noma oyedwa inqobo nje umungcolo wakho uripothiwe waziwe wobese ubusisiwe. Bheka ngesaba ingozi. Ekugcineni kuzovela umcacamezelo ka-Abrahama noSara. Ngokuzimisela isigqilakazi. Mina ngithini? Wesara, Abrahama, nyamezelani lizakufumana umntwana ovela kuThixo. Bantu abasha, umdaka uphanga izulu linganile. Okungcono nakano kaphezulu lapho inkosi yenu ihlezi khona. Ngoba namhlanje sibona icebo nomthandazo wendonyama uphakathi uya ngokushabalala uyafiphala. Ngomuntu omusha wale nkonzo obekumela akusasa lale nkonzo osephenduke umlando wale nkonzo. Ubuda phanga uzawubanjwa ngalapho ukhali khona nezinto ezinhle zizokwabalindayo. Yayiqonde lokhu ingonyama uphakathi mayithi abaholi bakusasa bakumpomusha abanokuqonda okufishane ngompomusha bagqugquzela indaba yemshado. Umpomusha nengqondo esundwe izinkanuko ethathe ebeke eqhathanise engashada naye iziphelelise enyameni imicabango yakhe okwangasokise bashintshashintsha. U-Arone ebusise njalo ethi niphathane kahle. Nakube singenamali singasebenzi bathi asithathane sihlalisane sizalisane ngezwi silobolane. Ayiboba kwethu sithe emakhaya abazali bayaqalekisa bathi isihogo sesonto esandisa ubuke ebantwaneni babo. Bayaqalekisa bathi sizalile sifundisile sikhulisile umntwana uyotshele ngezwi thina asolanga lutho. Ngenxa yo-Arone abanokuqonda okufishane bese baqhuba iphupho lengonyama uphakathi. Uma lisigqugquzela ngemishado iy'ngqondo zigcwala isiyaluyalo. Ivangeli kuba yiyo yokugcina esiyicabangayo nehlomise nehlaselisa. Abazalwane baphenduka izipisi odade baphenduka izinyamazana. Inkonzo iphenduka ikwakhe somthandayo umfula lapho izintombi ziphuzela izinsizwa zeshela. Iy'ngqondo zayeka ukucabanga ngentshumayelo nokushumayela ziqale zicabange ngokushela nokushelisa kuhlanekezelwa imfundo kuthiwa ubaba uthe asithandaneni. Ngempela u-Arone usephumile esandleni. Cha, hayi
sheshe ubuye entabeni ngoba u-Aaron sesikhonza naye isithole segolide. Ohlezi kusubonakala ngesithelo ongahlezi kusu uyasigxeka uyasiphikisa ngoba siphikisana nezifundo zenyama yakhe. Sahlukanisa umvangeli nezidakamizwa udade nencithakalo engcolisa umzimba siguqula ingqondo siyenze ibe yintsha. Siphenduka umgomo ababuthakathaka ezinganukweni sibenza abafundi ukulawula imizimba yabo efayo. Nabaphile ebuthikweni amagobonga alambileyo lesisifundiso siyawasuthisa. Nathi sasisuthisa sesisuthi saphuma ukuba sazise abanye nemane yasehlelane. Pho kanti sifelani? Siphendulelwana mabezandlebe emzini kababa. Kanti kukuphi la nathi sokwamukeleka khona ma ezelwe nabo besikhipha inyumbazane bevumela amashinga nezidobongi zikhombe ngophakathi. Hayibo lengcwele sididekile. Kanti kuyiqala yini ukulangazelela ukulunga? Ukulunga nathi asinakho. Sikulambele, sikomele, siyakulangazelela. Kulungile ngoba sisebusweni bakho ngonyama. Okwahana sithulula ukuhlupheka kwethu, siyakhuleka. Size siphefumula ngamanxeba. Amanxeba avele ngokuxokofulwa yindlu yakho. Isixokofulela ukulunga nathi esingenakho. Ngenxa yalokho kulangazelela senza impukane yezwe. Sinyela ukufa, siyamuhluzwa, siphendula imhambima, siyakhandela, siyadunyazwa, sibhecwa ngopeni inyama singayidlanga. Bawethu, nathi asinakho ukulunga, siyakulangazelela. Manje makube kini uwahlulela, siphenduleni. Kanti kuyiqala yini ukulangazelela ukulunga?